Uyabo ukuthi uyazinyakazela, angiwuthintanga, uzinyakazela wona, sondeza. Uyabo ukuthi uyazinyakazela, uyabo, uyazinyakazela, uyabo, uyabo, uyabo ukuthi uyazinyakazela, uzinyakazela wona, uyabo, uzinyakazela wona nangala, nangu uyanyakaza ngala, nangu uyanyakaza ngala. La uma kuwukuthi usuke uvaliwe, ngisho umthakathi noma kuthiwa uma wakho okuzala esibelethweni sakhe uyafa la, noma kuthiwa isihlobo sakho noma umngani wakho. Uyabona njengoba unyakaza kanje, makuwukuthi unebhizinisi, ibhizinisi lakho livaliwe, ngikunikeza lo muthi, ngikunika lo muthi, emveni kwaloko bese ufike ushise, ushise ebhizinisini lakho. Ngifuna ukukwenzela wona, ngifuna ubone uzinyakazela. Izandla zami uyazibuka ukuthi azikho, uzinyakazela wona, uyanyakaza la, yabo, uya hayi ukuthi uphephulwa umoya, sisendlini la, akho moya, uzinyakazela wona, yabo. Athi ngiphinde ngikwenzele futhi ngiwuhlanganise ukuze ubone ukuthi uzihlukanise, uzihlela wona, yabo. Uma kuwukuthi umuntu ufuna ukuwubona, makeze kumina esigodlweni, ngizofike ngimkhombise lento ukuthi lo muntu uyazinyakazela, yabo. Lama ufuna ukudonsa ibhizinisi lakho ligijime, ngiyakunikeza le nduku. Uma kuwukuthi la ufuna ukulokhuza, ufuna uvaliwe, kwavalwa, kwathiwa akunakulunga lutho, ngiyakunikeza lo muthi, yabo. Angizishaya isifuba, kodwa idlozi lami elinginikeze lezi zinduku, elambe lingivulela lingifaka kuzo zonke izindawo ukuthi mfana wami hamba ulandela izinduku, hamba ukhe le nduku le ehlathini ubuye nayo. Into le ngiyikhe ehlathini le, ngiyikhe ehlathini lento le, ngiyikhe ehlathini ngabuya nayo ngayigqula, yayibo iyanyakaza. Manje ngathi noma ibuthe futhi, ingathi noma ibuthe, yabona. Ifuna, uyabona uma uthatha uhlanganisa kanje, uyihlukanela wona, uzihlukanela wona, uyabo, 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 yabo la, uyabona, yabo la ukuthi kuyamuva la, kuyamuva la, bheka la, kuyamuva. Hayi imfihlo zokhokho, yabona ngala, uyabo ukuthi kuyamuva ngala. Uyayinyakazela nje. Umuthi lo wokuqaqa izinto, imfihlo, imfihlo yerosali ke bafana bami, into engiyofanayo iyokwaziwa unkanyamba kuphela. Mhlambe naye mani uma ukuthi unixoxela, uma ukuthi nimthwebulile, ngibambeke kule number 083 9471 856, 083 9471 856, ikamaqethuka la ekhaya. Siyabonga. Thokoza kehle.